busy la Afrikaans yamandiya la doke. Ngoba usuyibekile le nto yakho la yamjulukwisa uzoyithatha nini? As ngithola imali yokuyilungisa njalo. Sobe sengiyamthatha ku bad boy lo. Kuyokusiza ke mfana wami ukuthi kube into esheshayo ngoba amehla ama-allergic nje uthi ngiyavuka ekseni ngibuka into engasebenzi uwe ngaphe ngeke mfethu zodwa into engasebenzi. Hawu yazini ngabe sengikubona usunobe izandla zakho la ngitshene. Lalela boy izandla zami aziyithinti into engasebenzi unenhlahla nje ngoba ngisakuxhawula. Yebo Manje uthini ke ngale ntombazane phela leqashi lapha ezansi. Lalela uyazi bese ngicabangani sengicabanga ukuthi wena ngiyeke kwakuzwana nawe ngizwane naye kuphela ngithi uphungula into engasebenzi empilweni yami. Ngiyacabanga la ngale isingithwara kahle baba phela le yangane ifela ngami usuqalile phuma. Hawu njani wena avuvele usukube nalento abalungu abathi bayibiza ngokuthi nama-tight. Lalela wena kwafika lengane nje umpru wena lo usuyasuka unenkinga namafridge angasebenzi umqondo wakho ngiyawubona ufuna ungishaya ngoqedwe kule ngane wena. Kanti lutho njalo yabo mina mase ngiyifuna le ngane ngizoyisondela mase ngiyayincika uhlukwalela ifridge emva kwalokho mase ngidoba ngemali phela uyazi nje njami mina kuphuthi madlisa nahamba futhi madlisa yini manje. Lalela wena ninazi ukuthi yabona bese niphumile nonke nahamba sasala thina behind closed doors yini esalenzeka uyazi awazi except boy azishiyele ungayifaki impahla zakho la efridge lami yazi mfazi wakho siyakukhumbula wena kodwa into yenza ubhizi unyonyobelana nami wazi kahle ngihlwempa kunalutho awunomona awunomona wena ifaka. Jaya, ne batsini skotseni. Mola chambatsini. Batsini. So, mfethu wona ubhanje lapho mfethu thola noma ikhaza mfethu. Hey kuyabheda skotseni yazi anginafokon ngeceleni mfana. Hey. Ish. Umuntu ngase kuzomela aqala shy heist emase kunje. Hayibo. Awusathi manje wona ijele? Ya ngiyalazi. Imaka, usho umphakathi kona? Nakho ngiyakwazi kusho umphakathi. Shothi usuyakwazi ukuvika inhlamvu? Ya ngiyakwazi. Ayibo ngikwazi. Kona konke nje sengikubalile. Awukhetha okugodwa nje okuzohambisana nawe ukubona kungcono kwamina khiphele ngaphandle. Phela mina mngane nami sengisho lama heist amancane yabo. Yazi njengamaphi njengala ukuthatha ole somngane wakho mhlawumbe umubone ukuthi uhleli kabi yabo. Khiphe lokho kuphakathi ebese uyabuyisela engaboni. Ngasikhona ngiza nabo mfana. Usho kanje. Yabo lo mthakalo wangale ushaya ngami. Oh yeah. Oh yeah. Yelawini. Sando sami nansi ke lento ngithumela. Ngiyabonga sithando sami. Hawu wahamba manje baby iphela mina. Mama yazi vele ngiyikhohlwa mina yonke le nto. Akunankinga sithando sami. Vele ubusazobuyela esitolo cause ngikhohle uphathisa isinkwa amaqanda nobisi. Mina ngizovele ngiyikhohlwe yonke ke mina leyo nto. Ngcono ubhalele phansi. Yenza noma yini ubona ukuthi ngisusa emehlweni akho. Ucathi ngilotho ngebusiness lensango nje ebafethu mina ngibroke mina nginamali. Nathi ke ilist my love uyifake la ephaketheni. Ngisuke ngasibophike mina mangibopha ifindo lomshado. Ngibopha umlando. Ihobe pheka kakapheka. Ihobe washaka kawasha. Sicala amavila ngizange ukusodla. Oh my god. President weshimani. Go phela sofana inkosi mbaya. Ayi thina sahlula amazwi athi libambe lingashoni.
kumnandi la kuwa simaswidi. Hayi. Wena imvelo ulimi lakho linenkosi noma unetwetwe nje. Lalela mfana wami. Kuyokusiza nje ungangijukuluzi ngoba awukho espacini esi-right. Isandla sami siyofika lapho ko. Hayi, yabona kusanolaka, acwela ikhaya. Wena Mani angiki. Nangakuzamela umntana ofikayo. ngabe? Yes, of course. Hayi ngiyazi wena sofuna insanga. Kodwa muzongizamela lo mntwana mnganami. Lalela. Ngambala. Awu mfethu. Ayidlala mfethu, ayidlala. Lalela mfethu. Mina ngikuzamela le chini. Heyo. Laphana nalaphana. Wena into kumele uyenze, kumele ufike lapha usuyiqabule. Ufika nje. Ngidanga isikoro mngani wami. Hawu. Lentwana. Yonqonda nqonda. Renhliziyo yami awuxoxa naye Nhliziyo yami awe amandla Hawu, babe. Awubuya nesinga sodwa yimanje. We mam ngivele ngayikhohlwa yonke ke nje lento. Uyazi nawe ingqondo incane. Ukhohlwa kanjani ekubhalele wena phansi? Oh, mom, it's not like leli phepha ke nalo belingiqhweba ke lingikhumbuza and stuff. Uqonda ukuthini? Aw, yazi mama, ngiqonda ukuthi ngivele ngakhohlwa lona ke iphepha lona uthi likhona. Yazi lavele lathula ke. Salo usuthula ke nawe. Awu, thula nawe. Uyabona angifuni into yakho ukuthi ethi ungqondo. Upho shintshi. Wathula ngikhuluma nawe. Hawu, mama kanti wena ufunani ukuthi ngithule, ngikhulume ayothi ngibhenga ngiyoshawa uma uzazifunani. Hawu, silapha phansi. Ngiyalini Wena wabukela tense. Yini uphuma ngasawotini? Yabo mfethu mufuna ukuluze weight, ngohlala nempempe endlini. Impempe. Yini wena sithini? Uyabona nje mfethu yonke into ethi umuntu wesifazane. Mfethu iyafana yonke ngazi ukuthi nje mfethu izalo mfethu umama oyedwa. Mnganami, breathe in and out. Bese uyangixoxela ke. Sithini? Uyabona mfethu umuntu wesifazane. Akumele mfethu azi abone mfethu indaba yemali mfethu uthi ngena kanjani, especially mawukuthi unamabhizinisi. So, unamabhizinisi wena? Awahle mfethu isicefe nawe yini manje mfethu? Yabona mnganami buka. Yabona ngoba ngiyakubona ukuthi unenkinga eyiningi. Ngizoba enye phezulu kwalezo unazo. Lalela. Uyabona lo musha. Hawu, ustay sure. Kwenti ihlale laso sengowa. Uyaphupha ke futhi. Angaphuphi manje usazobona nje wena ehlika namagawuni ephume ngena kwami engithwara. Yabo ntambama ngabo 4 meselithi. Ngizoya lapha emjondolo wakho ngiyokulanda uzongibona ngimuthi baby girl. Kahle bo wena. Wena ungikhole yasenze njani? Awuvela ungikhaphe ngiye lapha esitolo eVincent vele ngifuna ukuyothenga iHollis khona mase ngimqabu. Yini? Azi bethu ngivele ngilunywa yisisu nje bese ngidole ngi-understand bethu. Mona sar mona. Ngicabanga ungena la etoilet nje kuqala njalo. Nikhi mnandi umntwana womuntu. Igama lami ngudihlalelasi. Okusho ukuthi ungangihlalela nami ngikuhlalela. Hayi. Webabo, hayi wena nje ungasuhlangana nami gaqweni. Umshele kanjalo angeke uzuyiqoqa.
lalela wena uthi angishelela kusho ukuthi ngakuvuthuza noma usuqualify ukuthi ngigangazi Uyangishaya? Cherry, khona. hawu mngani wami yadlala mina lethi uyazi kuthiwa customer is always right so when you customer how can you be so wrong Ziwulayeni. kuma wena usmart nongqondo ningakho ngithembe wena Hayi mfethu, yazini sezikwena ke laphana. Yazini. Ngishaya ngale twini. uyayithandi uyakhumbula 100 enginika wona eli ngozula ke kulwashintsha 20 rand ya ubuyela lo mama Awu, good doing business with you. Dihlale la. nice umuntu siyakhokha njalo awufiki ngisho kufinali hayi la ngathi ngizoba ikhaza ngizodliwa njalo la nee Detective, awusho. Umsebenzi wenu niyawenza noma into eniyaziyo ukudla imali ye-state nje kuphela. Uyafuna ngibophe khona manje. Uzobona siyawenza umsebenzi wethu. Hawu. Detective, hayi ngamatshe. Abolona. Mfowakhethi. Mtshene, ngibizeleni la. Ungalo ngimoshela isikhathi. Detective. Yabo mina nguwena njengamanje. Ngabe ngiyancenga. Ngoba yabo le information engikuphathele yona iyona impela ke lo idingayo. Tshela. Khuluma ngilalela. Lalela detective. Nina lo nihlupha nonibheka lena ukuthi lo nivunguza nje. Nibe nibazo omeshenti abamosha ikusasa lezingane la endaweni. Ngabe khona obazile? Shosho ke nje bese awungidayisela futhi uzothenga. Uzothenga? Mana detective. Wena mfethu amagwinya phelini. Futhi baba ngijwayela bangifune emagwinya mina. Ngizithina nopamba phumba nje indaba. Awuboni wena ukuthi khona iphoyisa lana. Ngizobonga sho ngasikho iphoyisa la. Awuyini ijazi le. Bona manje uyamemetha awuhambe la. Uthenga mina uthenga. Hamba. Detective. Au gethi mngani no Zithi njani? lalela ihoneymoon yami isizoqala ngishilo ukuthi mase leads sezizoqala ke mngani wami kuyoba njalo Mfethu mana mfethu yabo manje ngisamatasa mfethu yabona mfethu azi nizokwenza njani ngizokufica manje khululeka be fast ke boy khona uyo khululeka bona izibuko Manje iphi le mshini othufaka ngayo? mana detective ngathi sekwanele sesikhuluma kakhulu ngicela ungihambele nawe Hawu, Lord. ngiyabonga ngiyabonga detective Cabanga ukuthi lo mjito uvalana nawo phela kumina. Hayibo, umuva manje lo Mthaka. Mahlalele. Hey, Jesu wami. Ubona ukuthi mina sengingabamba yena nje. Njobe nje angamenzani mina njobe nje. Hayi, angazi njengoba nje ngasiyo ngisho type yakho broke nje njalo. Sengancamela ngidale nawe lo nombo lo Mtsholo. Ukusho ngiyabheda mina. Imali, wenzani? ha ngithi Yena uzobe ukuyenza. mtshele phela mina Ukabumi mina ngihlangene. kodwa mina Hayibo. Yini ngempela lo dala ukuyenza? Uyazi ukuthi lento yenza i-sexual harassment. hawu ugamela ngaka Harassment? Ngoyibhadala ngishejele lento. Lord. Sithi amacala maningi la. Uzobhadla ejele. mina Igama lami uDetective Ndovela. Ndoda, you are under arrest. Udayisa ama-drugs emphakathini. hawu angikaze ngibheke ngisho ugwayi lona haya Ndoda, indoda. Ntsake ngapha
Awumadoda. Nansi-ke into engithanda ukuyibona njalo ekuseni mangivuka okusho ukuthi usuku lwami luzohamba kahle. Bathini lapho sikhotheni? Yazi ngiphuphe kabi impela kodwa ngoba sengibona wena ngelosi okusho ukuthi usuku lwami ngibusisekile nje kulo lonke. Unjani bhuti wabantu? Azi sis uyangihetha muzongibiza ngobhuti wabantu but ke it's okay. Hawu kanti mina kumele ngithini kanti? Yazi nje noma ungathi baby. Angizwanga. Hawu. Athi wena sisi uyifuni yini into yakho wedwa ongeke nje uzuyishare namuntu. Cha phela ngiyayifuna mina into yami ngedwa kusokuyinhlanhla nje lokho isibusisa kana usingachaza ngisingoda nje kusala into enhle. Nansi-ke phambi kwakho vele nje usithathele mina abone nje. Angizwanga ngithathe wena uyazi usingisho abafana bangashisa bonke lemhlabeni kusale wena wedwa mina ngancamela ngijolene nje mfana ngijole nje nawe. Hawu. Kanti bethu mina nginani? Uyalenga uzibona yini kanti? Hawu. Awusiye ngisho type yami ke nje ukuqala. Azi sis mina ngizokuphatha kahle. Leli sokanyana lakho leli lisazodonsa lapha nejele. Phela mina ngidlala nezingane. Imake uzama ukungitshela ukuthi wena ubophisa umngane wakho ngenxa yami. Hawu Ngeshwa ke angikufuni wena ngifuna yena. Hawu. Sho kanje mana la. Ngiyabuka Yesu. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Yellowing. Baby girl, how do I look? Wow, you're looking so good. Shoot uzonginika ke leli thuba. Hey, cha. Hawu yini ngoba phela nansi ini lalela ziphambi kwakho. Imali, unayo imali? Mina nguyena mashenti oqavini lela endaweni. Abone nje ungibuze ku score uyangazi ngifully loaded. Hayi, mhlawumbe sesingakhuluma ngoba ukhuluma ngemali. Ngithi lo shudi wabusukashile ngabatshela mina ngeke bashayana ngoma mthefula kama nisizwe wabafana babifika mina nosuku. Wangena usikitchen yini? Yazi mama sengivele ngabona noma shonise ngimkweletayo usevele wangihupha ibhadi nje. Uyamesaba yini? Mama njengoba ngumzwephane nje kanje uzovela ngibaqaze lo muntu. Ngayitshela, ngathi thola umashonisa onomoya ophansi. Hawu kahle mama. Uthi lo 200 okwena phela. Ini udakiwe. Wena uyazazi ukolo kanjani kumele khishe imali ethenga ukudla la endlini. Kodwa mamele ethenga utshwala uwena phambili. Hawu mama pho manje kuzomela ngive nipho. Hayi usungamane ufe. Kodwa mina ngeke ngilami. Hawu mama. Hayibo. Athi ngivele ngikhiphe kulama savings ami. Malo mjito ngaze bophisa umngane wakho nxa ufuna wena. Usho njalo cabange. Hawu. Kanti unegolide. Hayi mfana ayikusho kona impela sho singipheso kodwa ngiyangicika ke ngidonsela omangcola mina ngifuna ama bless into eshanga imali.
Hayi ngithi nami uyasenga bless. Hawa kathi akuhamba ngayo kahle lapho. Umuntu ongabe blessa uyena lo mjitha lo, uyibukwana lo. Thozo kunika isamba cabanga. Hayi futhi asiqaleke namhlanje. Siyakhala baba. Sanibonani. Njani? Hawu wadlula manje baba zini? Hawu, engabe nenza njani? Hawu bungizamsima nje wena. Mina nini? Hawu. Hayi, mana ngiyabuya. Mam, asithi uxoxa. Yebo, wenzalani la? Hey ngeke usuyangidake manje. Mam, ngifuna ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe eceleni private. Hayi khuluma bhuti. Ungakhuluma phambi kwakho isikolo. Yibo, mali ncane kanje ngizonzana lo 50 rand, kuning 50 rand lenja. Ngizonzana lo 50 rand. Hayi, yo. Samse ibhukuda nje yami. Where my baby sohlanganela wini. Ngizofika ngabashayi nonayini. Sohlanganela wini baby. Yaze lashisa ilanga emhlabeni kaJehova. Ya kona kuyashisa. Awusho. Ibuya nini ngale mpongo yakho? Hayi ongiye ngalo wena. Hey. Ngakhiyana endlini yami. My baby stop busy. Hey simatasa wendoda. Ni busy, ngibizini. Yes, Endlini yami ngiye. Umnganami lona. Umngane ndoda. Hey ngiyintombazane mina. Wena wazongenza isilima wena ubona ukuthi angibona ukuthi uyindoda ngizwa mina. Hey, wena uthi ukuvaleka kwalomnyango lo. Usazovuleka lo mnyango ubona ukuthi ngiyintombazane mina. Usayithola imali yakho bhuti angizwa. Hayi, imali leyo ukhuleka noma ungayibamba ngizobona ukuthi ngenza njani ngayo. Into ongayenza wena ukunginika nje 30 minutes. 30 minutes wena wazongidakela 30 minutes. Wena wazohlanya wena. Hey, phumanda hey. Ubusuku